Ngiyabingelela bazalwane, ngiyabingelela Kingdom Citizens. Sindlalifa sezulu emini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga uNkulunkulu once again unginikeza leli thuba lokuthi ngithi share the word of God or nginikeze ubufakazi kahle kahle, ya, ubufakazi lobu ngombuso kaNkulunkulu. Okay, so kahle kahle it's a short video. Mangithi ngombuso kaNkulunkulu, ukuthi embusweni kaNkulunkulu singena khona or i-understanding yethu izokwenzeka ngokuthi sibe yini? Abafundi bakaJesu. Siyakhumbula phela ukuthi uJesu i-education system yakhe utheni? Uthe, "Go ye therefore to all the nations, make people my disciples, nibafundise konke enginifundise khona." Ubufakazi bami ke bulana maqondana ne-discipleship. In everything else that I wanted to study regarding ubaba uNkulunkulu, because I've always wanted to know more, but indaba ye-discipleship iyona impela eyayingikhathaza ukuthi ngizoyifundaphi le discipleship, because phela theology, no, I had decided vele ukuthi hayi, ngizoyifunda-ke le, angiyifuni, angiyifuni, convicted by the Holy Spirit, because I think I did mention somewhere, I don't know whether here or in the book, the little booklet that I've written, ukuthi no, I could not, because I did not want to study theology in any Bible college that is attached or that is in line with a certain doctrine, of which I didn't know it was a doctrine, but I thought I can only study it institution neutral. Like, yeah, I attempted to do that with UNISA, which is a university, and I thought, I ngathi neutral university, but it ayikho attached to any doctrine. Kodwa-ke due to some reasons I could not. I will tell about that story ngelinye ilanga malivela. Anyway, it's not important. Engakwenza-ke, ngakufuna ngaze ngakuthola ngomusa kaNkulunkulu, ile discipleship course ngifuna ukukhuluma ngayo, ukuthi ngagcina-ke ngibe exposed to i-discipleship course. I remember very well ukuthi I was not working, so ngizwe somehow ukuthi hayi, ngathi kune-discipleship course ezoba khona, and then ngomusa kaNkulunkulu kube khona umzalwane owadecide ukungikhokhela. It was 250 rands, I remember. Ngathi mina, "Hawu, inkosi ibusise, ntombazane." Ngempela ngifuna ukukhuluma ukuthi le discipleship course ke le, I think it was about 7 days or so, mangingaphosisi. Yeah, I think so. I don't think it was 2 weeks, I can't remember. Discipleship course, 250. Hayi, nangempela I was available. Sengishilo ukuthi ngangingasebenzi, so ngakujabulela kakhulu because ngangifuna vele ukuthi hey, maybe ngizokwazi uNkulunkulu more mase ngithole lento ye-discipleship, njengoba athi uJesu akakwenziwe abantu ama-discipleship. So discipleship course nansi iyafika-ke. Ngambonga uNkulunkulu, ngambonga nomntakababa wangikhokhela. Okay, now the very first day esafundiswa, ngisazi nokuthi kwakuthiwani, kepha nje engikukhumbulayo ukuthi I was discouraged nge-first day of that discipleship course. Kanjani I was discouraged? Kube nje wayengakhokhanga umntakababa, ngangeke ngiqhubeke. Kube mhlawumbe ngangikhokhele mina, ngangeke ngize nge-second day nangey'nsuku ey'landelayo, because ngavele ngayikhansela nge-first day. Yini lena engidisappointayo? Ngidisappointwa ukuthi-ke kuthiwa-ke lana kule discipleship course Uma uhlangana nomuntu, for example, the first thing okufanele uyibuze wena kumuntu, kufanele umbuze umuntu ukuthi uma kungenzeka ufe nje la, uya ezulwini noma uya esihogweni na? That's the first question you must ask umuntu emva kokuthi umbingelele. Okay, but then ke now ke ngiyazi ukuvangela noma kuyini lokho, kodwa ke usumbuza ngokuthi uma ngingenzeka afe namhlanje or manje, ucabanga ukuthi uzoyaphi, ezulwini noma esihogweni? Isikhathi esiningi-ke abantu bathi, "I don't know ukuthi ngizoyaphi." Right, the next thing oyishoyo wena, usuthi-ke wena-ke umuntu o-qualified onale course ye-discipleship, usuthi-ke uma ungafuni ukuya esihogweni, yamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi wakho, then uzosindiswa khona manje. Ngiyayizwa, bazalwane, ukuthi uma ungafuni ukuya esihogweni uma ufa, because usushilo wathi awazi ukuthi uye ezulwini noma uye esihogweni, so uma ungafuni ukuya esihogweni-ke, mntakababa, yamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi, then uzoya ezulwini, ngoba phela uJesu indlela neqiniso nokuphila. Niyezwa yini? Niyayizwa i-discipleship course ukuthi ithini? Very first day ngoba ngisho ngavele ngajabha, ngathi, "Hayibo, so this is to threaten abantu bakaNkulunkulu. Uphenduke nini lo muntu? Kuthiweni ngoJesu?" Ha, that is what discouraged me, njengoba ngisho ukuthi ngiqhubeka nje nayo i-course le, angisezwa nokuthi kuthiwani. Hayi, certificate ngathi noma ngisithola leso certificate, ngasidabula the very first day. I had nothing to do with the discipleship course. Ngiyangizwa yini? UJesu uthe abafundi abenzeni? Abenza abantu abafundi. Manje kukhona ikhaya labafundi ukuthi baba ama-disciples. Who is against that in your right mind? Ngempela ngempela, how can you be against? Ngoba phela this is what Jesus Christ said. Then why must we modify, manipulate or, I don't know, change that thing? Benziwa ama-disciples kaJesu, bafundiswe everything le uJesu athe ababafundise yona. Yini rocket science lapho? For me is simple and straightforward. So ngayenza-ke, nginika ubufakazi-ke ukuthi-ke mase kuthiwa khona ikhaya labafundi, bayafundiswa, and then iy'phiwo kaMoya oNgcwele, ngoba phela uye owenza. Siyazi Ephesians chapter 4 from verse 11 ukuthi wenza or wanika abanye, that is fivefold ministries. So iy'phiwo siyaphiwa, uyaphiwa isiphiwo ukuthi ugijime according to the siphiwo leso osiphiwe ubaba uNkulunkulu, because God knew each and every one of us before the foundations of the world. So kahle kahle ngize lapho ke, bantwana bakababa, ngikhuluma ngokuthi ngifakaza ngo-discipleship la lo onekhaya labafundi namhlanje, ongafuneki ke ezweni, ongafunwa obani? Abakholwayo. Yebo, abafuna discipleship khaya labafundi ukuthi kube njani, ngoba phela i-theology khona, excuse me. Ha, ngisho njalo. uNkulunkulu anibusise ke, bantwana basekhaya. Ehe, fakaza. Hayi, anididekile, bantwana bakababa. Mani sesikolweni sabafundi yiyo ayishunyayelwanga yonke leminyaka, nombuso kaNkulunkulu awushunyayelwanga muntu, uyashunyayelwa manje, awufuneki. Ubufakazi bami bulapho-ke kwi-discipleship. Ngayifunda-ke i-discipleship course, kodwa ngayikhansela nge-first day of attendance, ngathi akusiyo. uNkulunkulu anibusise. Ngisazobuya ngama-short videos. God bless you. Sizawuphinda sihlangane ngomusa kaNkulunkulu. Haleluya.